inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduma Ngibingelele bakuyazi kumanje uhlelo luka Dr Dube namhlanje umkhulu Dr Dube usiphathele umkhulu udokotela uSHANDU sanibona sanibingelela baba. Yebo ndodana. Yebo ninjani? Ngiyaphila. Hayi sikhona nathi baba sanamukela osukwini namhlanje uhlelo luka Dr Dube amukela futhi nawe ukuthi isicelo size sikucelile ukuthi uphinde ubuye futhi uzothi fahla kancane. Sibonga kakhulu baba. Sicela ukubuza namhlanje ukuthi umkhulu uSHANDU uphetheni? Namhlanje ngiphethe umuthi wabantu abadinga ukusebenza, abadinga ukuqashwa ngoba inkinga ekhona la imisebenzi sithola ngoba umuntu akwazi. Manje ke siphethe umuthi ke thina la emambatheni ukuthi ungakwazi uma uqhamuka umukeleke uqasheke. Lo muthi uphalaza uma ufuneka abantu ababili enkampanini wena wesibili uma ufuneka yedwa wena. Yebo. Akugeja akushayi phansi. Angikhulumi ngokufanakala ukuthi ngizobantu bexoxa xa ngizongento ezakalayo. Yebo baba. Uyawuphalaza lo muthi izinsuku ezintathu. Ufike uqashwe manje uyaqashwa nje endaweni awukwazi noma ungaqashwa ukuhambe nje ushone kaLeva Brothers. Ufike uthi kaLeva ngizofuna umsebenzi. Ngoba khona into engizokunika uzoyifaka emlonyeni abantu bakulalela. Yebo. Lingasho imphoyisa uthi hey awukho umsebenzi la. Ithi imphoyisa hayi angaza ungene. Uqonde personal ufike utshele ipersonel la ukuthi ngifuna umsebenzi ngihluphekile. Izothi mekubheka ibisi yakholwa wena bese bezama ukuthi uthole umsebenzi. Uma ubambe into endaweni ngizokunika umuntu ozokucitha ngaphakathi la enkampanini ukhuluma umongela nje kuseni uzoqala uphalaza ngawo nje ithanga uqala uphalaza lentweni usuyaliphela uthi mofo lapha enkampanini ucithe phansi ngasesango uthi la ngaphakathi uthi la ngisohamba la sengohamba ngoba le nkampani kuthiwa iyabhidlika iyaphela isekho ngohamba kosekunjalo kodwa mina buka into nempela kuzoba njalo. Yebo. Nempela kuzoba njalo ngeke usaphinde uphumule lo nto. Yebo. Kodwa ngiyangithanda ukuthi umuntu angalindeli ukuthi kuze kuthiwa kuyaqashwa endaweni ethile. Akahambe nje umuntu athola amandla umuthi afika athi ngizofuna umsebenzi. Yebo. Uma lethi iphoyisa hayi umsebenzi ucanga ufuna ungena ngaphakathi ukhuluma nabaqashi. Ngicela umdedele. Lizomdedela bakho into ayifaka emlonyeni. Oh yebo. Ufaka uvuma zonke inkosi yamambethu. Yebo mkhulu. Yebo. Bese ngena abaqashi mabembeka bambone efanele ukuqashwa. Uma eseqeshweke uzobuya ke eze kimi athi ake sengiqashwe bese nginikeza umuntu ke uyathanda ukusebenza kule nkampani athi yena ngithi awusophinde kuxoshwe kule nkampani nanku umuntu uzophalazela entweni ithanga lokuqala lokuphalaza entweni sengathi kosele usuna uphalaza lethe mbuzo ufaka nomsebhodle lethi uma ungena nje ungaphakathi usulithi igabha uthi la kule nkampani sengohamba ngoba kuphela inkampani kuphela siyavalwa isekho angisobuye nginda kuyoba njalo. Owangithi lo muntu ngawonekwa obaba ukuthi mambatheni. Yebo. Amukho akithi umfowethu wakhe wagxoshwa umsebenzini wadilizwa. Makudilizwa yakuthatha idirector uyosebenza engadini kwayo bese bebaphele kodwa kubuyisela hambe uyosebenza. Kunjalo nje. Yebo ngempande nje kuphela mkhulu. Ngempande nje kuphela. Nginombuzo la mkhulu manje ngoba kunomuntu umkhulu mhlambe oneyinkinga mhlambe ufuna ukuyosebenza emaphoyiseni mkhulu mhlambe ufuna ukuyosebenza ngaphansi kwaHulumeni manje inkinga yakhe emzimbeni wakhe useyidwebile imidwebo le esikhathi samanje mkhulu kuyekuthiwa ama-tattoo mhlambe usenethattoo nake mkhulu useyafika mhlambe kuwena useyayikhalela naye mkhulu uSHANDU ngifuna ukuya emsebenzini nginale nkinga le enginayo ye-tattoo ungamnika yini lo muthi lokuthi ahamba ayosebenzisa ahamba ayokhankasa endaweni njengokuhlambe emaphoyiseni ngaphansi kwaHulumeni lapha lemaphoyisa laqashwa umuntu one-tattoo. Hayi cha akathathwa mkhulu yebo. Kuthiwa akafuneki. Akafuneki. Yini besabani ukutattoo? Hayi bathi cha i-tattoo impela iyinto ecishe icekele isithunzi somthetho phansi uma unayo wena emzimbeni uyiphoyisa futhi. Awu. Yebo. Hayi singamnika ahambe ayozama sibone ukuthi uzohluleka yini. Yebo. Ngoba phela izinto zonke uma wathi uqala uyenza usuku zami uyibona usuyenzile ngoba angaze ngiqondane nomuntu one-tattoo. Athi hayi manje baba ngine-tattoo
manje kwavuma ukungiqasha ngimqasha ngabe ngiyaqala ngalo uzofika kumina kodwa ke kufanele uzame uma uyindoda. Yebo. Kodwa khona engozi ngalo muthi wakethu somambatheni hayi bandla uqashwa ngenkani. Yebo mkhulu. Uqashwa ngenkani akeje. Yebo. Ungene ngaphakathi ke mkhulu enkampanini umase uthela phansi emagcikeni akhona la usebenzela khona. Uqashiwe. Yebo. Lona uzothelela ukuthi ungaphinde uxoshwe kule nkampani noma ungadilizwa. Adilizwa umuntu mangamnikela lo muntu. Yebo, ukuze kube ukuthi inkampani iwaphansi ibhungo. Inkampani mayiphela iyaphela ukupheleleke kuphelele. Kodwa manje inkampani sekhona nje phela uyohlala ngaphakathi. Yebo, lo muthi mkhulu ubuye futhi ube yinto ebuye ikuthathe inikeze isikhundla futhi uyakusiza nalapho. Cha ke owesikhundla uwodwa. Yebo mkhulu. Owesikhundla uwodwa wesikhundla uhlangene nalona sokuchitha phansi. Yebo. La esikhundleni kwenzeka kanje. Uma usebenza enkampanini bese kuba nomuntu okunakela mhlawumbe umphathi. Yebo. Mhlawumbe inkolomane, mhlawumbe supervisor. Yebo. Usuyabona lo muntu ufuna ukungixoxisa bese nginikeza lo muntu wamphalaza ngawo iziwentathu ubuyele emsebenzini. Lowo muntu noma kanjani umsebenzi umphelele. Umuntu nje ukumiseka kabuhlungwana mkhulu. Uxoxa wena nje umsebenzi umphelele. Into ezokwenzeka wena uzopromote wena unikwe amo isikhundla obukade ungenazo. Yebo. Ne guarantee yalokho angingabazi. Yebo. Manje mkhulu ngicela ukubuza futhi omunye umbuzo la. Meke kube mhlambe kunomuntu mhlambe osefikile ke mhlambe emsebenzini unenkinga yomuntu futhi onjenganaye mhlambe osebenzisa imithi le mhlambe umshaya ngawo umuthi njengoba efuna ukumxoshisa emsebenzini akeve mhlambe ethi ufuna ukumxoshisa ngamacala akhe umjijela ngemithi naye mhlambe lo muntu kuyenzekani ukuthi njengoba usufakile lo muthi kwena egazini ususebenzisa ngalendlela sengenze ngayo mina mhlambe kuyenzeka yini ukuthi lo onginikeza inkinga naye othi angihambe emsebenzini kugcine kuhamba yena mina ngisali la. Okay. Yebo. Akekho akhaya phansi. Noza nemithi mkhulu. Uma eza nomuthi nathi sizozwa nomuthi sathane to sathane. Yebo. Uzohlangana usathane phezulu kulo uzohlolwa. Yebo. Ngoba usuwenza nosathane nathi sokunika usathane ubhekane nowakho usathane. Yebo mkhulu. Yebo. Umkhulu uSHANDU utholakala kuphi konje nendawo ngoba abantu sebeke bambona kwindaweni eziningi abanye bayakhuluma kwimedia ukuthi umkhulu impela bayakhala ngayo ukuthi yabaphilisi yabasindisa sezwa ngala nangala yonke indawo bayakhuluma. Umkhulu uSHANDU kahle uhlala laphi yena? Ngihlala lapha elindelane. Yebo. Elindelane estopini kwaNkabende. Yebo. Uma ufona ke nje uthi ngifuna ukubona kusasa ngoba ngithanda umuntu afone namhlanje uzobona kusasa angasho ukuthi ngiyeza ngoba angihlali kulinde yena. Yebo. Ufuna afone namhlanje athi bengicela ukubona kusasa ngakuthola yini bese ngithi mina uzongithola bese sinikezana isikhathi naye ukuthi uzofika isikhathi sini bese ngifike kumenzela into zakhe. Yebo mkhulu. Ngoba abanye abantu mkhulu bake bafuna ukumazi umkhulu uSHANDU kwaphela umkhulu uSHANDU ukwaziwa yonke indawo ukuthi uyalapha ndabantu abaphilisa abanye bafuna nokwazi ukuthi lo umkhulu uSHANDU kahle ubani unesikhathi esingakanani mfuthi yena mhlambe la emkhakheni ukwelapha bafuna ukwazi abantu. Ngaqala ukwazi ukuthi ngino 17 years namhlanje ngino 75. Hawu mkhulu. Yebo. Ngaqala ukwazi umuthi uqinisisa ubaya mayinkomo zifo ngiyofunda entotsheni yakwaMasango kwakuthiwa umateta eyahamba nami ngawuxebola ngaqala ngaleso sikhathi ke umuthi ngahamba nawo njalo umphela uzofika namhlanje. Yebo mkhulu. Ake sengile ezinye imanga ke namhlanje. Yebo mkhulu. Nginemanga zami ngegelayo singayixoxa ke mawusufikile. Yebo mkhulu. Impela haya kudlalwa. Ungasithi qaphu kancane mkhulu ngoba isikhathi sisakhona ngiyabona impela ayikho inkinga sisasanele isikhathi. Ungathi nje qaphu kancane hayi kakhulu mkhulu. Singeze. Ake ngithi ngikhuluma ngempilo nje yomuntu. Ngiyisakhamuzi mina ngiyawakho umuzobhedlekayo. Yebo mkhulu. Uma kuthiwa egcekeni kunezithunzi ezingazi ukuthi zafa kobani. Ngiyakwazi ukukunika umuthi usikhiphe leso sithunzi. Ngikunika umuthi ngithi ke uthathe ikhandlela uthathe ihlahla lomphafa ubuso ukhuluma kwaba incanga ngibini nabala ekhaya ngikhipha le ndlela ekhaya ngithi akahambe lo muntu otheza ekhaya ngoba khona into okuthiwa umungu okuthiwa abantu bafike bayibeke emzini womuntu ukuthi ayihlale ekhathaza
Ngizokunikeza mina umuthi ozowusebenzisa usutshela lento ukuthi ke woza la uyilayithele ekhandlela lapha ngaphandle emgwaqeni uthi ke hlala la ke uma kuqhamuka imoto ugibele ubusushiya u5 rand nansi imali yogibele ogibele emotini eqhamukayo uhambe ke ubuye lapho bavela khona akusakudingi lapha ekhaya ubusulethele ikhandlela ushiye lapha emgwaqeni no5 rand naleli hlathi lomphafa lokunye ke ngizokunika khona ke ozogeza ngakho esikhathi uzokhuluma nalo moya ukuze uzokuzwa mkhulu khona uzokulalela yebo noma ke kuthiwa kunedlozi elihluphayo lakini elidlozi elihluphayo ngiyakwazi ukulikhipha uhambe olitshela ukuthi sesizohlala la ushaya umthetho la usulishiya lapho ke lelo dlozi elibi ngoba kuyenzeka yini mkhulu mhlambe ukuthi sisayihlalele nje la emhlabeni kube khona amadlozi ahlupha ekungawona amadlozi efuna ngabe siyawakhonza into eyenzakalayo yini le umkhulu ake ngithi nje kunomuntu okuthiwa uyahlupha yebo wenza izinto ezimbi la ekhaya uyakwazi ukumkhipha lo muntu uhambe umbeke entabeni umtshele ukuthi ngiyakutshela ukuthi uthini kuyena umtshele lokho uzokutshela khona umtshele uthi cha uzohlala la mosuhlele la wena uzoshaya umthetho sonke sesizohlala la ngakho kuthiwa ukutshela sesiyaphuma ekhaya uzokunika into zakho uzozenza ngikwazi uzisho la uzofika uthatha ukuthi nokuthi ubeke kanje usukhuluma kanje kodwa khona uzophuma lo muntu ohluphayo elidlozi elibi ekhaya ngoba iyabambeka mkhulu impilo uma kukhona idlozi elimbi ekhaya umuntu wafa vele ehlupha yebo ana nkomo ana mbuzi kodwa ufuna ukuhlatshelwe inkomo nezimbuzi ulwa nabantu bafaka phansi kweemoto ubakhipha emsebenzini abahluphi nasimxoshe lo muntu oba uyidlozi elibi simkhipha phakathi komuzi ahlukane nathi yebo manje mkhulu sibuyele emuva nje kancane ngale ndaba yabantu ababeka izinto njengamadimoni noma izipuki lezi kuthiwa umuncu njengalado uchaza ekuqaleni ngicela ukubuza la ukuthi omunye umuntu mhlambe osebileke naleyo nkinga leyo mhlambe nomunye ongafuni ukuba nayo noma isidlulile kulomunye mhlambe kuyenzeka mkhulu ukuthi umnikeze into eqinile unayo into eqile mhlambe onganginikeza wona mina mangifikile ngumuntu ukuthi isidlulile ke lento mkhulu angisafuni ibuyele emuva ize emagcikeni akithi noma ize kwami angisayifuni nje lento le ngicela ukuthi ungisize ukuthi ingaphindi ibuye unganginika mhlambe into thizeni lapho onayo okay june into engizokunika yona yamaphasela o5 ozohambela amakhono amalo ngaphakathi kwegama unesifaya uyimbele center esifaya yebo iyathuthisa lento madimoni iyathuthisa le yona yebo aphumela ekhaya abelapha avela khona yebo mkhulu konke lokuthiwa otokolo sokuhlala emzini yabantu ngikujahiswa kwabafana beyinkomo yebo mkhulu utikolo shiqobo lawo ngikunikeza nje umuthi ngedofa ushukela ubrown ungena ngaphakathi endlini uthi dlanini na uthi ushukela uxoxwe lo muthi nasegcekeni yebo uyasuka khona uzohumbela phansi ke hayi ukuthi kuthiwa kusasa namhlanje nizolala ngabeka imali mawudalalanga uyayishaya mkhulu ilwane into enjengemkhovu notikolo into okuthiwa isilwane somthathu noma ikati noma inkukhu noma inyoka yebo noma utokolo lo othunyelwa abantu yebo mina emzini wakho ngoba mkhulu kunabantu abanezinkinga zezinto ezingaphumi mkhulu afika umuntu athi cha lento sinesikhathi esingango 7 mhlambe iminyaka ingaphumi lento la ekhaya seyihlulekile inyanga afike mkhulu kuwena athi fika uyagaranta mkhulu ukuthi cha noma ngabe uyiyipi hayi mfana kithi into engayengabazi leyo yebo mkhulu hayi angingabazi ke leyo yebo futhi mina ngifuna umuntu azothi mina ufuna ngembethelele ngahlosolo mina ngifuna umuntu athi kunento nje yenza lapha ekhaya sengibizile inyanga hayi khona kwenzeke lutho yebo ngifuna umuntu onjalo khona ezobona ukusebenza komuthi ofika nobufakazi ophethe into ephathekayo hayi ngoba manje mangekho into ezakala ukuthi angizokubethela uzobona ngani ukuthi umuntu uyasebenza yebo ngoba vela kwenzeke lutho mina ngifuna umuntu othi asilali ngijabula kakhulu kwemawushonjalo umbuze mkhulu ngakusasa uthi ulalile yini ngimtshela into ngokufonela ekuseni athi hawu baba sesaselwa nkosi yami ngendlela esilale ngayo ngaze silale kamnandi kangaka yebo impande semakhehleni vele kufuneka mawukhiphe ilwane emzini womuntu ubuso ubabethelela yebo ukuthi njengoba iphumele nje ingabisakwazi ukuthatha i-return ibuye kufuneka ihambe nomphela yebo futhi ke lapha ilwane lezi abathakathi abayibheka emzini yabantu
awukwazi ungamboni umuntu oyifake kwakho ngoba uma ekubona uqhamuka uyabaleka casha. Yebo mkhulu. Ubona ngalokuthi yindawo usibantu bale manje bayengibona abaleka casha. Uyanaka ukuthumelelwane lo. Ngicela ukubuza omkhulu. Uma kwakuyilwane ezayifuywe omkhulu. Suthi zingelele ekhaya ngemvumo. Wazi ukuyikhipha uma abantu sebenga ake utshele isimanga kodwa ngifuna ukusho isibongo negama lomuntu ngoba mhlambe lento ihambe zifike kuyena. Zayihlupha yena lezi lwane zifuywe uyise emndenini. Yebo. Akuthi ngezwe. No nina lo weganelo uyise omdala. Ngathi mina ke oqala ulungisela kwakho. Ubuso uhambe lapha ya. Ufike uthele lo muntu egcikela ukuthi idlanini nihambe. Wazothi ngizophatha isibhamu ngizomnika kwakho ngizomdukula ngathi mina hayi ngamdukula. Hayi nempela ufaka umuthi. Kuthenge ilanga ethuma ingane yekhona. Ingane yafika uyakhuluma lo ugogo wakho uthi hey webaba. Bashonaphi? okay. Hayi kufuneka abafunde phela ngakaze ngibone into enje. Wangitshela ukuthi ingane yafucebe ekhuluma yathi mayiqhamuka wasuyathola uma unkulu ukuthi nayi ingane ifika. Uthi izwile ethi bashonaphi? Yebo. Ukuthi ifyo wena usho lutho lokho uzohamba. Yebo. Angithi yabona imvamisa kulomoya ngapha eningizimu. Ilwane ifyo omakhulu mhlambe nomakhoti. Yebo. Indoda ayazi ukuthi bafuyile ikubizi lozolapha. Ubeke isikhwama la uthi uyaqala uyabona awusasibona isikhwama sekho. Kanti bayazi abantu ababili abakhona la ekhaya ukuthi lezilwane ifyo ibona. Kufuneka mina nginike wena umuthi. Uthi ufika nje ekhaya uwenza ukuthi ngifika mina sengizobethela bekudala ilwane zihambele. Yebo. Ngani ke insizwe ngalamathetela ehlala la kamasha ngifuna ukuthi yakabani. Kanti ifwe unkosikazi ukuthi kodwa ufuye ilwane. Umkhona akazi. Akazi lo indoda. Wala emathetela. Unomuzi lapha kamasha. Uma efike wenza lo muntu unkosikazi esehambile uyabuya ntambama uyathula ehlwenyuka uyaluka ukuthi kade kwenziwani la ekhaya. Okay. Kade kwenziwani la ekhaya. Uthi ngambona ukuthi uyagula. Impela umfazi ufuyilwa. Uthi ngase ngimtshela uma ukuthi wema ubona into engiyenzile uthi uma yathi ke uyabona magodwa wakho ukuthi wenzani. Uthi ukuthela manje uyabona ukuthi into zakhe ihambile. Lo muthi engikhuluma ngawo ngithi unkosana uShukelo Brown. Akuyona into okuthiwa ulokucela. Uyenza manje ilwane ihambe manje mkhulu. Yebo. Same time yonke ngidlayiswa kwabafana beyinkomo ilwane. Yebo. Yini igama lalomuthi mkhulu? Igama nje ngoba ababukele emakhaya bayathanda ukuthi makukhonto abayifunayo vele basho igama elilodwa nje elishesha elinqamulelayo mkhulu. Angathi nje ngifuna umuntu oxoshelwana oxoxa noShukelo Brown. Yebo mkhulu, oxoxa noShukelo Brown. Kuthi nje dlanini nihambe. Yebo. Owasemambatheni lo muthi futhi nawo mkhulu. Okay. Yebo. Umntwana awufunda kumina. Yebo mkhulu. Niyiphekela yonke lento niyazakhela niyihlanganisela niyiqhubela konke la. Khululeka khehla khululeka. Yebo. Angikhuluma into mina ngiyikhuluma into engayazi. Kazoqhama manga nginazo ngifuna ukukhuluma into ezothi umuntu mayethi ngifuna ukuthi ngimnike kathi impela kube njengoba ushilo baba. Yebo. Hayi babukeli emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kuhlelo luka Dr Dube TV. Umkhulu uSHANDU lo bakwethu sicela ukwazi ukuthi umkhulu uSHANDU ke ekugcina ngci ukuthi utholakala kuyiphi inamba utholakala kanjani umuntu memdinga. Abelungu phela basakhela isikhafulo. Cellphone. Yebo. 0713437000. 0713437000. Hallelujah. Day night. 24 hour service. Yebo mkhulu kodwa uyakwazi mhlawumbe ukuthi impahla zakho abantu bazamukele ngale ikhona indlela yokuthi umuntu mase eMpumalanga noma eseGoli mhlawumbe akwazi ukuthi ayithole into ayidingayo. Phela ngathiwa abakhona lezi imoto ezilethe impahla ekhaya. Yebo mkhulu. Yebo. Namabhasi kuyenzeka laphathi. Iyafika impahla noma kuphi. Noma yikuphi awubona impahla. Yebo bazwile ababukile emakhaya mkhulu izulu bathi asidolile. Hawu. Suphumelele. Yebo. Lezwelwane ehlala kwakho sehambile. Yebo. Makhulu ngiyaxoxela. Ngisho umuncu mkhulu ushaya ujijele kude. Hayi umuncu ngiphuma wena uthi uphumelele ekhaya.
udosele ngaphandle ulalele wena. ulalele wena. Yebo. Hayi sibonge kakhulu ke mkhulu. Sicela ukuthi sivalelise nakubabukeli emakhaya. Nisale kahle sesiyaphuma ke manje mkhulu. Haleluya. Yebo. Ngibonge. Lapha kwanzima ngayikobi bekumsebenza ujoli yawuqomwe nuyindoni ngayibona inqaba ngifikile eGoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile eGoli lapha into